Manje sesiyabona komabona kude nasemaphepheni kahle kahle i-Daily Sun siyabona ukuthi uyakhala ngokuthi imfeze emnyama iyona ethi yakuthatha ingoma yakho. Awusichazele kwenzakalani kahle kahle ngengoma yabani ingoma kahle kahle. Is there Black Life TV? Nginibingelela nonke babukeli nabathandi bomculo kaMaskandi kwi-Black Life TV. Nibingelela uSifuza dla ngamandla ezulungu yankomo savukazi umvuleni intokazi ezalo mamkhize. Namhlanje ke sinobhuti Mxhashazwa ozoka sithi nje fahla fahla asitshele kabanzi ngempilo yakhe. Sabona bhuti. Yebo mntaka manjani? Ngempela kunjani? Hawu ngabusuzwile bese kuphumile ngabe. Awusichazele ukuthi kahle kahle ubani ubhuti Mxhashazwa? Umxhashazwa insizwa nje noma ngizothi ubaba noma ngizothi ubhuti konke. Insizwa nje yawamajola eshowe emakhuni esigodini sasemakentshaneni. Yes. Siyakubona ukuthi uyiciko ucula uMaskandi. Uqale nini kahle kahle? Emculweni ngene ngo2013. Kodwa ubuciko nje masikhuluma ngobuciko ngazalwa nabo. Okay. Bo uvela nje waqala nje wahlala kuMaskandi nje usuka nje. Ngisuka nje yabona mangithi ngazalwa nabo ubuciko. Ingane ibonakalise encane ukuthi khonto ezoyenza. Uyalwazi ukuhamba? Yes. ngangithatha ukuhamba ngisemncane ngifake ikhanda phakathi. Yes. Khona le echo. Khona le echo le engangeni bese ngicula ke ngilingisa abaculi thizeni laba abadala. Ngihamba kakhulu masemvalelweni kuthi awuhlabelele mfana ngihlabelele uma ucosha abafana ke bakusemvalelweni babecosha one way uma ucosha abafana hayi ngisale mina kuthiwa ngizosina noma ngihlabelele yabo ngahamba ngaqeda isikole ngaze ngeze eThekwini ngafika ngajoina iqembu lesicathamini. Yes. Kuthiwa ubuka youngsters Luthiwa ubuka youngsters. Oh okay. Ngiyiculela i-team le isekhona ke namanje ngabe sengibekwa ke manje ukuthi ngibe yikoso. Ngasekhaya ke not eThekwini ngabe kuba yikoso ngakhanda iqembu okuthiwa iShosholoza. Yes. Lika Shamel. Elali strong kakhulu. Yini ekwenza ukuthi emculweni yonke ukhethe nje ucula uMaskandi? Yabo njengoba ngichaza lokho nje ngilanda khona impela ukuthi into edala ukuthi ngithanda uMaskandi yini. Yabo ebukosweni ngabe sengibona okay khona phela ngiyasina neqembu lami liyasina kodwa manje phela inkinga akukho lapho engithola khona something. Ngase ngithi ngephimbo lami ake ngivele ngicula uMaskandi ngoba vele ngiyikoso. Izinsizwa zesintu ziyangithanda uma ngikhuluma nazo noma ngivumisa ziyeza ukuthi cha nanti iciko. Ngabe sengucula ke lo Maskandi ngesimo sokuthi cha vele ikhona lento. Yeah. Obani abanye uke wasizana nabo mayelana kwezomculo na featurishana abaculo nje esibaziyo nje abaseqopheleni eliphezulu? Baningi kakhulu ngoba umuntu engaqala ukungena naye studio nje uGadla. Gadla bethithisa. Ngisebenzile noGadla ngithi ama album mhlambe amathathu. Ngesimo sokuthi ke mina ngibe ngihambe umhlaba wonke ngihamba nobaba uMabika ngikhuluma Mabika. Ngihamba naye ke uyala umuntu ke ngihamba naye umkhuluma Mabika umhlaba wonke ke. So ngagcina ngingasenazi isikhathi sokuthi mhlambe uGadla ethi uyangidinga ukuthi angikho mhlawumbe ngiseMpumalanga ethi uyangidinga mhlawumbe ethi ngiseGoli yabo. Ngabe ke sengikwazi ukuthi nacha nami sengistika kowami umsebenzi. Yes. Imaphi amazwe sowahambelile? Amazwe sengihambelile eMpumalanga. Ngiliyeke leli. eMpumalanga iGoli Eastern Cape. Okay, uphusha nje khona nje lo. Uphusha nje nguhambisa mina umsebenzi wami kubantu. Ngibuyele embuzweni wakho ukuthi obani abanye sengasebenza nabo. Kuzobe uLuve eDubazana. Luve yes. Producer wami wonke umsebenzi wami. Bese ngisebenza enye album ngisebenza noSigwebo. uSigwebo sentaba yona le ethi isigila mkhuba uyona esisusa ukushisa nje kulezi insuku. Awusichazele kabanzi kahle kahle ngengoma yakho ethi isigila mkhuba siye sayibona ukuthi iye yaphuma ngo2017. Yes. Manje sesiyabona komabona kude nasemaphepheni kahle kahle i-Daily Sun siye sabona ukuthi uyakhala ngokuthi imfeze emnyama iyona ethi yakuthatha ingoma yakho. Awusichazele kwenzakalani kahle kahle ngengoma yabani ingoma kahle kahle? Dadewethu uma ngabe uhlelekile noma ingqondo yomuntu isebenza kahle ayibuza lonto mfethu ukuthi phela kumele
ungibuze ngoba abantu kumele bazi Yes. yabo ngoba phela njoba iTV nje le izobukwa abantu abathandayo abangathandi kodwa khona bazoyibuka iTV ingoma kaMxhashazwa ethi Sigila Mkhuba eyango 2017 ingoma kaMfezi ethi babulala nami eyango 2019 okuyingoma eyodwa Kwenzakalani sikuphi isivumelane sokuthi angalithatha lengoma kube ngazuthi eyakhe kahle kahle asikho ngisho esincane mangithi akukho ngisho esincane akukho ngisho idot yes akukho ngisho esincane isivumelano sokuthi mhlawumbe mfowethu naye ingoma noma sixoxisane njengabafana uthi lo mfowethu kunengoma yakho engiyithandile kanje ngiyayifisa akukho lutho nje wavele nje wathatha ingoma yena ngoba ukuthi wayezwephi ke angifuni ukuthi ngoba angazi nami ukuthi wayezwephi Okay manje nje size sifike ekuthenini useba nengoma yakho ephume manje ngo2019 ubudlelwane benikwe before lokho kwabanjani niyazana nijwayelene kakhulu noma umuntu nje omaziyo ukuthi naye ukule industry kaMaskandi Umfezi angazi ngixoxe naye futhi angikaze ngikhulume naye kodwa ngikathi mina ngiyorecord ingoma le ngoba ngangazi ukuthi yena ngoba uphambili kunami sabingelelana ngasho ukuthi noma mina ngimxhashaza ngamajola wajabula ungazi eGoli yes ngiyorecorda ingoma le kodwa not kuma voice room sihleli nje njengamanje mase ngithola ukuthi ingoma useyiculile inje ngoba injalo kwangikhuba kakhulu emoyeni because lento yokuthi mhlawumbe engathi khona umculi engathi angizwani naye lo nto loyo angifuni angithandi nakuyibona ngoba angiyona ingane yabo so Umfezi ngokomnyaka ingane kimi yabo into yena athathe ngayo ubone nje mhlawumbe ivukane la kwamajola azoyithathela ingoma yalo azenzele noma yini base kuba ukuthi ke ngakathi eyikhiphile ingoma ngahamba ngayo report eSambro yabo kwakuthi eSambro kuNicole engizoyithola nakho ke sesiye emakhaya ke ngelockdown ke sesiyohlala yes yabo sesiyohlala ke njoba sengibuya ke manje sengikhuluma ne Daily Sun asefana ngiqala ukupromote manje nginencindezi vele mina ukuthi njoba ngiqala ukupromote ukuthi lapho engihamba khona kunemibuzo emimbi engiphendulayo mhlawumbe ngiphendule lami sengicisha ukukhala yabo kuthiwa ingoma kaMfezi uyiculelani ngempela yabo manje uyayibona inkinga ukuthi uma ngabe ngicula ingoma yami yango 2017 kuqhamuka umuntu ezongibuza ngengoma ka2019 ukuthi lo muntu ihlumezana kanjani emoyeni ngoba phela side isikhathi noma ngabe kuthiwa uyikholwa elinjani ngiyavuma impela ngiyilona ngoba ngiyakwazi ukubekezelela omunye umuntu kodwa le angifuni uqamba uma kumele ngiyifele le uzoyifela kwanesisindo kona so mayelana nje nomculo kaMaskandi abantu mebekuthokozela kangaka use stage yini le owenza ngayo ukuthi ungena nje stage kuvumbuke abantu bejabulela ukuthi nangu Mxhashazwa wenza ngani kahle kahle uMxhashazwa uma ngabe enza into yakhe akayenza into awayibona komunye umuntu yabona kunale ngoma yami sisi ethi salusungibulala ake ngiqale la mina le ngoma entshontsho Umfezi uphumlani uyintshontsha eyingomeni vele engiyibhalayo ezimayelana nokuhlukumezeka kwabantu besifazana kwi-album ngoba yokuqala yayidaba boshwe abadlongula ingane zabo yokuqala i-album yami leyo esibili ile kaGogo ethi salusungibulala lapha engivele ngene khona stage ngiyisalukazi straight isalukazi umuntu emeyibona ukuthi okay isalukazi lesi bese ngiyayichaza kade ngiyichaza bese ngiyayicula ngase ngizocula ke lena ke manje ethi Sigila Mkhuba ethi mama ubabulala nami ngicela ukuza mama uthi ngabe usewumama noma ngomnakwethu mama ngikhulelwe ingane kaBaba ngabe le ngane kaBaba engiyimithi ngizoyibiza ngithini ngoba ngimithi so baba wami bisithi ke ingane bophani yena lo isigila Mkhuba somfazi uthi Umfezi yasemvalelweni okay
So umuntu osekhaya nje omncane mhlambe sesafunda isikole othi mina ngolunye usuku ngiyafisa ukuthi nami ngifane nomxhashazwa ungathini ukumeluleka ukuthi aqede isikole angafocus ku music kakhulu. Umusic unenkinga eziningi especially njengathi nje esingena inkampani esingena abaxhasi esizenzela yonke into. Engathi ngathi uma ufika emculweni ibe khona impunyela nje ezokushoka ixhasi. Makufanele uye studio makufanele uye endaweni eyihlelekile nawe uqhamuke njenge-artist elihloniphekile nelisezingeni yabo. Mina mntaka into edala ukuthi nakhona abantu ukuthi banakho ukungithanda ngiyawuhlonipha umsebenzi wami. Ngohlonipha nje umsebenzi wami angikho kule level okufana ngabe ngikuyona. Ontanga yethu abakuyona engaqala nabo ukucula. Into edala lokho akunaye umuntu ongathi uyangiphesha. Yonke into engiyenzayo isuka kumina. Yabo. Isuka kumina yonke into. Mangaka ama-album onawo? Awu 3. Ile yayithi ababoshwe ile eka gogo. Usala usungibulala bese kuba ile isigila mkhuba. Ngase ke ngikhipha isingle kulonyaka. Ngikhiphe ngo December. Shuthi nginyaka odlule 2020. Le ngoma ethi 10/10. Kunengoma ethi mama 10/10. Nakhona futhi lapho ngisahamba lapha ekuthenini okay sebehlukumezekileke abantu besifazane. Lana ke manje lo wakho owenza kahle kuwena Ncombe. Thanda uthole konke enhlizweni yakho. 10/10. Hayi 10/10. Itotally nje right. Total 10/10 leyo ngiyenza no Luve Dubazana. No Didiza. Yes. Ngayenza futhi khona la eThekwini eGMD studio. Okay. So njengoba sivalelwe ipandemic kanje igciwane leli icorona siyazi ukuthi akekho umuntu ovumelekile ukwenza ievent la khona amagcika ngakhona ukuperforma khona athokozise abalandeli babo. So mayelana nezomculo ikuphi okunye okwenzayo nje eceleni kungeve kuthiwa umculo ke manje ngoba awukho busy ndawo ngoba ama event awekho. Mfowethu angifundi ukuqamba manga ukubeka ngami lo mbuzo wakho ngaba nguphenduli ngoba nje igama lithi COVID. Ngiyalenyanya empilweni yami. Lona izinto eziningi lahlukumeza izinto eziningi izinto ebesiplanile angithi nje izinto ebengiplanile njengeciko ama bookings anqamukile through lento iuphule kakhulu umoya wami akukho lapha engisebenza khona njengamanje into yenzeke nakhona futhi sesivika amaphoyisa sichumisayo nje la eThekwini eworkshop emabhasini futhi nakhona futhi lapha sithi mhlawumbe ngithi ngisacula afika amaphoyisa asiqoqisa mayibheka le sayifaka aphinda abuye athi ayithatha isound sibaleke nayo okamanje sisaphela kunzima kunzima ngoba elinye ngake sathi manje ndoda anibona ukuthi nizobula iCovid ngathi bafu ngendlela engibona kuyiyona kodwa sasingalo sasixoxa nje akathi mfowethu nawe umuntu awungilalela ngathi yazi bafu njengoba ngicula la nginezingane ngizele zo6 lezi ngane kumele ibele esikoleni yazi mina ngiyakuxolela ukuthi ngibula iCovid unoma ngibula indlala yabo lathi nasehleka lathi kulungile ecula lavela kudedela nje la ngidedela lathi ayikulungile Mxhashazwa acula ngoba ngatshela ngathi bafo awuvela ungiyeka bafo ngibulawe iCovid ngoba ayi nezingane zami ezilambile and uma zishona izingane zami ibulawe indlala ngeke uzokungcwabela nami futhi uma ngifa ngeke ungene endawo ekhaya umndeni wami ozongcwaba so wena uyasebenza awushaya ngathi awungiboni ngiyawuhlonipha umsebenzi wakho kodwa nje awushayise ngathi awumboni kulonyaka yini kufanele siyilindele ezovela nomxhashazwa 2021 nje u10/10 uyeza u10/10 ngifuna wonke umuntu othanda umculo kaMaskandi azi ukuthi unaleli iciko la kwaMajola eshowe makukhunywa ngeciko angikhulumi la mhlawumbe ngento ethi mangicula kumele kuze ngize ngiyibongeke ukuthi uzoza ukuthi Mxhashazwa mina mangicula nje vele kucaca kuyacaca ukuthi umxhashazwa lo mina ekhaya ngithi ekitchen mangihleli nomndeni wami nginomndeni ngoba ngiganiwe okay yes ngishadelwe
Lokhu kumele ngicacise ngoba abanye abantu bazi ukuthi uma bethatha ingoma zethu bazobathatha ingoma nje zeimpuphu noma zabantu abangenalutho yeza nginayo umuzi ngihlala nonkosikazi wami nezingane zami seyikhulileke futhi bakhona onompumelelo Yes. ayanda zodumo zenhlanhla zothani ihlakala so6 ngizele izingane zami lezi engihlala nazo lapha emzini akithi ekuthokozeni Manje mawusukhulile iminyaka iyahamba akekho umuntu ozohlala emhlabeni ingunaphakade uyafisa ukuthi mangabe izingane zakho zikhula nazo kube khona nje engasithathe lokho ukuthi kade kwenziwe ubaba naye push umculo wakho noma awuyifiseli umuntu nje indaba ukuthi ingane yakho ave ngifisela mntama yezwa ave ngifisela kangangokuthi uma sihlezi ngeke ngithi awucule asho noma ngicule ngithi bheka bethi ubaba ngithi bheka khona ukuthi ayanda nje phela ngibona ukuthi cha impela hayi uyacula futhi uyawuthanda umculo ngathi ngane yami ngoba awukwazi ukubhala ngizokubhalela ngizokusa nje e-studio yabo hayi lokho ukuthi unompumelelo mhlambe ke usibuya basaba abasemzini usaba nabantu basemzini okay saba nomkhwenyana phela usilapho sebuyasaba uzothi ngiyacula phela vele ethi baba ngithi cula unidlalwa yimi engiqonda ukuthi ke abantu abawuhlonipha umsebenzi wami umuntu uma khona ingoma yami oyithandile akeze kimi noma ngifonele sikhulume lento xoxiswana ngoba lento kaFezi incane mfethu njengoba ngalokhu ngiphuma ngena ama TV nje incane lento kaPhumlani iPride emshayayo yes ushawa nje Pride uthi ngeke ngokufonela ivukane mina ngathi uqamba mama angilona kancane evukane mina usuku nosuku ngidayisa CD ngiyadla ngodlo umculo and anginayo umuntu ongifunzayo ukuthi mina kusuka la kimi so umxhashazwa uyazibhalela ingoma noma ukhona umuntu amsizayo yabona nje uma ngeke ngaqasha angiqashela ubala kunomuntu othi we angilalanga ke ngiqashile hayi ngiqashela uvela uvuke nepeni nebhuku uqasheli nje ubala mina even unkosikazi ngiyamvusa mina ngithi athi yini baba ngithi hawu hayi ngiyamvusa ngithi uyozwe la uthi wakha nomculo uvuka ungithathele ifoni yami athatha ifoni yami ngirecord okay noma ngivukele mina ngithatha ifoni athi yini ebusuku ngithi kunengoma esiyifikile yabo engisho ukuthi ke ngiyayibhalela ingoma bese ke mhlawumbe mase ngiyibhalile ngoba nginoproducer wami bese ngithi love na ingoma athi malume ingoma yakho inhle kakhulu kodwa ake sikukhiphe lokho ake sifake lokho yabo ukusebenzisana ingakho ke nje nejele lizalasha unyaka ngoba unayo ulove lengqondo ukuthi ingoma ukuze ibe yinhle mangathi yabo malume uma ungathi nayathi gcina si right ingakho no turn over thene ezoba inkinga evele inkinga kumanje ngiyawuzwa indlela oza ngakhona ukuthi ukwenye level ukwenye nje level umuntu impela ozonda mina angazi uzoshona phi ngoba le ngoma iyinkinga and akekho umuntu ongafuni ukwenza ivideo ngayo le ngoma etshwaleni iyathandwa napha emcimbini oglama iyathandwa nje le ngoma ingakho nje umfezi ezawathi anganoma mhlawumbe xa uthi mhlawumbe kanjani ezawathi waposta wathi mambe vuliwe Nkosi yami eposta isithombe sami hawu ngamanye amazwi akanobe qonda ngiyisidakwa mhlawumbe ngiyisidakwa eserious edlula yena angazi ngoba umuntu emayithi uvuliwe utshwala wazi yindaba nje umsebenzi userious kangaka uzofaka indaba kaTshwala ayisebenzi lonto kubantu ke abathanda umculo wakho kubalandeli bakho abakuthanda kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi bazoyibuka le video le so ungathini kubona ukuzibongela nje kakhulu nesupport kubantu abathenga umculo wakho abantu abadownloadayo yonke into enjalo nje ungathini kubona abathandi bomculo kaMxhashazwa jikelele abaqhubeke bengondle mhlambe bona bazi ukuthi bayangondla umsebenzi wabo muhle kakhulu and ngeke ngize ngibaphoxe ngizoqhubeka nje ngibaculele lento abayidingayo abaqhubeke nje umsebenzi wami bewubambe ngezandla nami ngibenzele into edingwa yibona abangiphoxayo abanye ngoshaya ngathi angibaboni kanti kade ngiyababona kodwa uma esefaka umuntu eseni umuntu esefuna ukukhipha phela nami ngizosiphebeza isandla ngizosiphebeza isandla sibonge kakhulu isikhathi sakho osiphe sona ku Black Life TV sifisa ukuthi wena ka nomndeni wakho niphephe kakhulu
Siyabonga kakhulu. Mhlambe ke ake ngishiye inamba yami. Yes. Mhlambe umuntu ofuna ukubuza kabanzi kimi. No, I can. Mhlambe nomfethu uzoyithola inamba yami la kubantu abakanayo. Mhlambe wayezongifonela kuba wayenayo. Ithi 072 558 4047. 072 558 4047. Umxhashazwa siza wamajola eshowe. Ngiyabonga. Ku Facebook, Twitter, Instagram, Mxhashazwa majola. Facebook. Twitter. Instagram Mxhashazwa majola, hayi Twitter kangawusebenzisi. Okay. Siyabonga kakhulu. Sibonga ke babukeli be Black Life TV nani nizibonelile nizwile lonke iqiniso liziphumela from the horse's mouth ukuthi kwenzakaleni ngenifisa ukukwazi kahle kahle ngengoma ethi isigila mkhuba. Hlala nami kanjalo ningakhohlwa usubscribe uphinde like usifollowe siyanithanda kakhulu emakhaya. Bye. It's the Black Life TV.